Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, masilingcolise igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe kithina sisemhlabeni. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu esiwenzayo sisenyameni. Umbule umoya weqiniso enhlizweni zethu, sikholwe ngokomoya nangeqiniso. Izwi lakho Nkosi lilotsho ezimpilweni zethu, sihambe sibuswe nguwe moya ongcwele. Intando yakho iziphokopheliswe enhlizweni zethu njengoba kuyintando yakho ebusayo nasezulwini. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi kulabo bokukholwa abathi bayakholwa bona basindisiwe, uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo. Nabo bonke abantu abalalele abafuna ukuqonda ukuthi kuyini ukukholwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, basheshise bathatha amabhayibheli abo, noma iBhayibheli elikhona endlini mungenalo iBhayibheli ungabusabuza ukuthi elikabani, kuze sizothi masifunda imibhalo sibe nokuqonda sonke ukuthi kuyini ukukholwa. Mungenalo iBhayibheli endlini, usheshise uvule ifoni yakho udownloade kwifoni yakho iBhayibheli kuze nawe uzoba nokuqonda ufunde eBhayibhelini. Inkosi muyivumile. Angihambi ke ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama likaJesu Kristu, inkosi yokuphila, inkosi yomusa nothando, inkosi yokulunga nokuthobeka. Sibingelela bonke abazalwane, abahedeni, abazondi beqiniso, nababonke abangazi lutho ngomoya weqiniso. Sithi masukume nokubonga, sikhazimulise igama likaJesu Kristu, uNkulunkulu wethu ophilayo phakade, okunguye konke okukhona emhlabeni kukhona ngenxa yakhe. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu oyedwa, esiloko esithule ubufakazi bakhe ukuthi munye, akanamphelekezeli, akanambonisi, akekho uNkulunkulu ngaphambi kwakhe noma osemva kwakhe. Ungumqali nomphelelisi, ungu-Alpha no-Omega. Sibonga uNkulunkulu ngokuthi yathumela abaprofeti bakhe beqiniso ukuze basishiye nomqulu wembhalo okuyiyona esazisa ngesimo sikamoya ongcwele, umoya weqiniso. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe nendodana yakhe ayithumile ukuthi bazoshiya ubufakazi mayelana nesiphiko sikamoya oyingcwele. uNkulunkulu wayesinike indodana ukuze asishiye nabaprofeti, nabapostoli, nabafundisi, nabo bonke abafundisa ngezwi likaNkulunkulu nabakholwayo yilo. Amen. Ukuba imbhalo iyonke ikhuluma izwi elilodwa likaNkulunkulu, okuyizwi lomoya weqiniso, okusho ukuthi konke esikuthola phansi embhalweni okweqiniso akukho ukuzibhalela umuntu ngokuthanda kwakhe nangokuhlakanipha kwakhe, ngokuba ukuhlakanipha komuntu akuyilutho uNkulunkulu.
ngokuba uzabuze kwincwadi yokuqala kwaseKorinte. Ngifuna incwadi yokuqala kwaseKorinte. Ngizomfuqela lapha ku verse 10. Amen. Incwadi yokuqala kwaseKorinte, isahluko sokuqala verse 10. Uzama ukushesha baba. Haleluya. Futhi ningakhononi njengabanye kubo bakhonona. Inkinga ngiyakhuluma ungilalele. Ngibizile incwadi. Ngithe incwadi yokuqala kwaseKorinte, isahluko sokuqala verse 10. Manje uvula incwadi engazange ngiyibize. Amen. Incwadi yokuqala yompostoli uPaul kwabaseKorinte, isahluko sokuqala verse 10. Kepha ngiyanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba nikhulume zwilinye nonke. So inhloso ukuthi sikhulume izwi. Incwadi uma ngikhuluma ngithe imbhalo yonke ikhuluma into kamoya, izwi elilodwa. Njengoba kuyizwi elilodwa, izwi likaNkulunkulu leqiniso, njengokuba umpostoli Paul egcizelela ngencwadi ukuthi uyasincenga ukuthi sikhulume izwi libe linye. Izwi likaNkulunkulu linye, ahlukanisiwe. So ubuhlakaniphi kaNkulunkulu angeke wabufanisa nobuhlakani bomuntu. Ngokuba ukuyona lencwadi, kuyona le chapter la ungiphe ku verse 17, ngokuba ubuhlakaniphi kaNkulunkulu abunakulinganiswa nokuhlakanipha komuntu, and ubuhlakaniphi kaNkulunkulu bungaphezulu kwayo yonke into ekhona emhlabeni. So ungakholwa kwabantu ngeqiniso nokungabi nakho ukuqonda mayelana neqiniso, kungokuba inhliziyo zabo ziboshiwe and seziboshwe zaze zalikhuni ngalendlela yokuthi amaketangu akhona neingidi ababoshwe ngazo sebeyakuncamela ukuhlala beboshiwe ngamaketangu arastile nezingidi ezirastile, okungukuthi bonke labafundisi bamanga nabaprofeti bamanga nabapostoli bamanga nabomama umfundisi abayisikhohlakali abangavumelekile ukuthi bafundise, kodwa ke bazinika ilungelo lokuthi babe ngabafundisi baphikisane neqiniso ngenxa yokuthi sebeboshiwe baze batshela ukuthi banelungelo lokwenza into abayithandayo. So konke umuntu akwenzayo, othi uyakholwa noma ungakholwa, uza kwahlulelwa ngokulungiswa kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu ulungile. Angeke waze wahlulelwe ngokuthanda kwakho. So ubuhlakani kaNkulunkulu ngeke uze uguqule ubenze intando yakho. Angikhathali ukuthi ngabe wena uthi uhlakaniphe kangakanani, ngokwakho awumdingi uNkulunkulu. So uma sikhuluma izwi, asikhulumi thina inkolo eqala umuntu, sikhuluma ongaphezulu kukamkhulu wakho nokhokho wakho. Njengoba ithi incwadi kaGenesis, uNkulunkulu wakha umhlaba. Ukhokho wakho lo okholelwa kuyena uthi uyidlozi lakho umhlabela izinkukhu nayo yonke wenza amaladi, akakwenzanga lokho, akadalanga lutho. Konke akutholile kuyisabelo asinikwa uNkulunkulu ukuze kube khona nje wena, kungenxa yokuthi uNkulunkulu wavuma ukuthi kube khona ukhokho wakho.
So manje wena uma uhlabela ukhokho wakho ubonga yena udlala ngesikhathi and uchitha isikhathi ngokuba konke lokho kukukhombisa kona ukuthi wena wazi lutho. So thina uma sivula imibhalo engcwele ngokuba uNkulunkulu ungcwele ukhuluma iqiniso eliqiniso alijiki. So lokuhlabela kwakho amadlozi nokuhlabela kwakho amadimoni nokulandela izangoma nezinyanga nokukholelwa abaprofeti bamanga abadlala ngawe ngokuba bona uqobo lwabo baboshiwe. Njengoba beboshiwe nje benza ngakho konke kusemandleni ukuthi bafuna ukuthi nani ningabi nayo indlela yokuthi niphume kumnyameni nihlale nabo ngokuba into abayiphilelayo izinto zasemhlabeni. Yonke into abantu abayenzayo izinyanga izangoma abathakathi abafundisi bamanga abapostoli bamanga abaprofeti bamanga omama umfundisi bamanga bonke abakwenzayo bakwenzela inzuzo yabo abayenzeli ukuthi basindise imphefumulo kodwa umoya weqiniso uza nokukhanya ukuze uzonikhiphe kumnyameni. Uyibona kuphela umoya weqiniso onezahluthulelo zokuthi nikhishwe niqaqwe kulamaketango obumnyama arastile anengidi kasathane. So uma sishumayela ivangeli lezindaba ezimnandi elingenza wena ukuthi ukhululwe kumaketango obumnyama. Kodwa ke ngifuna ukukukhumbuza ukuthi ke uNkulunkulu wakhuluma kahle kamhlophe kuMose ngesikhathi abantwana bakwaIsrael ehlane bezakhela ithole legolide ngesikhathi efuna ukubabhubhisa uMoses wabanxusela. Wayesebuya wayentabeni uMoses okhuluma nenkosi. uNkulunkulu wayesemtshela ukuthi ke ngiyokuba nomusa kulabo engiyakuba nomusa kubo. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyakuzambula labo ayakuzambula kubo ngokuba uNkulunkulu ulizwi umoya weqiniso owazi konke uyena owazi inhliziyo zabantu azokwazi ukuzithinta ziphenduke. Uyena futhi owaziyo abantu abanenhliziyo ezilikhuni njengofaro azobayekelela baqhubeke bande bonakale bangakutholi ukuthula enhliziyweni zabo bangakutholi ukulungiswa emphefumulweni yabo ngokuba ke bonakele inhliziyo zabo zilikhuni abafuni ukuphenduka bawontamo olukhuni. So ivangeli kaKristu kulabo abangazilutho kodwa abazitshela ukuthi bayazi ngokuba sinabantu abathi bangamakholwa abazitshela ukuthi bayazi. Bese kuzoba khona abantu abafundile ngemfundo yalemhlabeni abazitshela ukuthi bayazi. So incwadi iyasihlukanisela ngokukamoya. Ukhumbule ukuthi uNkulunkulu ungumoya, umoya weqiniso. Akayikhulumi into abembaxambili. Akekho inhliziyo mbili. Konke akukhulumayo kusekelwe iqiniso and isisekelo sokuphila kwethu kufanele kube seqinisweni. So uma ke wena uzitshela okuphambene nalokhu okukhulunywa umoya oyingcwele umoya weqiniso awuwona umthwalo kaMhlengi and futhi awuwona umthwalo kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu usezakhile indawo zabantu abaphila emhlabeni emva kokuphila ukuthi khona izindawo ezibili isihogo kanye nezulu kukhona iHadise kanye nedolobha labangcwele. So uma wena ucabanga ukuthi ugolozela mina ufuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu omawazi lutho, mina anginandaba nalokho okukhulumayo ngokuba mina ngiyakholwa and ngikhulumayela into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Angikhulumi ukuhlakanipha kwami ngokuba lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini ngikunika umoya oyingcwele ukuthi ngikwazi ukuthi ngikukhulume
ngilethe ukukhanya nokuqonda kulabo uNkulunkulu anomusa kubona. Mase futhi ke ngiphinde ngikulethe ukukhanya kulabo abangafuni ukuphenduka baphume kumnyameni ukuze bona bazahlulele ngezwi uNkulunkulu alilethile kubona kwaseqaleni, abangafuni ukulamukela ngokuba ke ukukhanya akufuni ukwamukela umnyama, akufuni ukwamukela ukukhanya. Kodwa ke khona kunjalo ukukhanya kukhanya kumnyameni and lokho akujiki. Incwadi uDeuteronomy isahluko 17 verse 12. Umuntu oziqhenya ngokungalaleli, Umuntu oziqhenya ngokuthi angafuni ukuvula amadlebe. Uma uvula amadlebe kusho ukuthi ufuna ukuzwa, mase ke uzwa uvale lenye indlebe ukuze lokho okuzwayo kungangeni kuphumele ngale. So umuntu khona abantu abazenza abantu engathi bayalalela kodwa kungena ngapha kuphume ngapha. So kukhona abantu abalalelayo abafunayo ukufunda njengoba befundiswa kungena kuhlale ngokuba ke yilabo uNkulunkulu abenomusa kubona. So uma wena lifika izwi kungena uphuma ngale kusho ukuthi sitha sinamandla kuwena. Lithi lifika izwi isitha sibe silithatha izwi likhiphe izwi ekufanele ngabe liyahlala likhule libe imbewu kuwena. Ithini incwadi? Umuntu oziqhenya ngokungalaleli, Umuntu oziphakamisa ngokuba yihlongandlebe, umpristi omiyo ukuzikhonza phambi kukaJehova uNkulunkulu wakho, noma umahluleli, lowo muntu makafe. ukufa kongazi, ukufela esonweni. Ngokuba ngomthetho omdala abantu ababengafuni ukwenza intando kaNkulunkulu ebandleni labangcwele kwakumele babulawe. Kodwa ke manje siphila ngaphansi komusa engangokuba uma uJesu Kristu ufika engukukhanya, efika ezokhuluma ezothula ubufakazi ngokuthi ke yena ungumsindisi, labo abakholelwa kuye bakholelwa ekutheni khona ukuphila okuphakade. Njengokuba ke indodana yokuqala uAdamu wafela esonweni kuze kufike kuMose. So uJesu Kristu unguyena ongukukhanya oyindodana ethunyiwe eqhamuka kuNkulunkulu ekuyiyona eletha ukukhanya. Akafeli umuntu oyedwa kodwa ufela abantu abaningi yena uyedwa. Uma efela abantu abaningi uyena ongumxhumanisi phakathi komuntu noNkulunkulu. uJesu Kristu konke esikufunayo nesicelayo sicela egameni lakhe ngokuba yena uyindodana ephelelisiwe engena sihla nambimbi engasolekiyo, ekuyiyona izwi elaqhamuka lathi ke lo uyindodana yami engithokozile ngaye anomlalela. So konke esicelayo nesifunayo kubula kulabo ababhubhayo, kodwa ke kulabo abasindiswayo kungukuphila ngokuba izwi likaNkulunkulu linamandla kulabo abasindiswayo, kodwa ke libula kulabo ababhubhayo. So uma ke sicela kuKristu asicele enyameni, sicela kuNkulunkulu uqobo lwakhe ngokuba uNkulunkulu weza enyameni, waphila enyameni, wathesta ukufa, wavuka ngosuku lwesithathu, wabuye waletha ubufakazi ukuthi ke ukufa akunamandla kulabo abakholwa yeqiniso nomoya oyingcwele. So ingakho ke sinomsindisi onguKristu. Ingakho incwadi yaseKorinte yokuqala isahluko sokuqala from verse 17 ithi, ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhaphathize, kepha ukuba ngishumayele ivangeli, kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi. Funa isiphambano sikaKristu
senziwe ize. Umpostoli Paul isabelo sakhe wasinikwa ukuthi afundise ngezwi alishumayele. Kodwa ngaphansi kwesabelo sakhe uyazi ukuthi kuyabhabhathiswa. Kodwa uthi yena akathunyelwanga ukuthi abhabhathise. Yes, Lord. Kodwa ukuthi ashumayele izwi ngokuba imfundiso yakhe akubanga ukuhlakanipha kwamagama azihambela wodwa. No. Yes, Lord. Kodwa ke uma kuba ukuhlakanipha kwamagama usho ukuthi ke izwi nevangeli noKristu ngeke kusaba namandla. Ngenxa ukuthi izwi elizihambelayo elingenaso isisekelo. Besithini verse 17 ku verse 18. Ngokuba izwi lesiphambano, Izwi elesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. izwi likaKristu kulabo abalahlwayo, kulabo abangawutholi nabangawutholanga umusa ngenxa yokuthi banqaba ukuphila. Izwi likaNkulunkulu lingumlima kubona ngokuba bona balungile emehlweni abo. Amen. Ithi incwadi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kodwa umoya weqiniso iwona ohlola konke. Uyahlulela umoya weqiniso ngokuba konke kukhona ngomoya weqiniso. So umoya weqiniso wazi konke. Yes, Lord. Amen. Ingakho ke ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kulabo abayizilima. Yes, Lord. Bakubuka njengobulima njengabo beyizilima. Yes, Lord. Ngokuba balungile emehlweni abo. Amen. Hallelujah. Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. So uma ke inhliziyo yakho iwuhlobo lwenhlabathi evundile, izwi kaNkulunkulu luyimbewu. Uma lifike likhiqize isihlahla, leso sihlahla bese sikhiqiza sesikhulile, lifike likhiqize izwi, imbewu ikhule kube isihlahla, izimpande zinabele ngokuba wena ufana nesihlahla esikeduze namanzi. So izwi likaNkulunkulu malifika kuwena lifike likhule libe nesisekelo sezimpande. Lezo impande bese ziyakhula zikhiphe isihlahla, leso sihlahla leso bese sikhipha izithelo ezifanele. Izithelo ezifanele zibonakala ngokuhamba kwakho ekugcweleni. Ukuthi wena ulalela izwi likaNkulunkulu, uholwa umoya oyingcwele, wenza intando kaNkulunkulu, awuphikisani nezwi. Ngokuba umuntu ophikisana nezwi ulahliwe. Yes, Lord. Incwadi yesibili. Phinde emuva. Umuntu ophikisana nezwi ulahliwe. So ingakho izwi likaNkulunkulu kulabo ababhubhayo liwubula, kodwa ke kithina esikholwayo kulona lingamandla. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Kubhalwe phansi encwadini engcwele ukuthi izwi lakhe lingumanqoba. Uthi uyakuchitha ukuhlakanipha kulabo abazitshela ukuthi bahlakaniphile. Khona umehluko phakathi kokuhlakanipha ngokuba ukuhlakanipha kwakho kunikiwe umoya engcwele. Khona ukuhlakanipha lokuzitshela. Abantu abaningi bayazitshela ngokuba yini ufuna ukwenza umathanda, ufuna ukuphikisana nento efunwa uNkulunkulu. Ngikhuluma ngabantu abayakholwa, ngikhuluma nabantu abafundile. So uNkulunkulu uthi umuntu umbamba ehlakanipheni kwakhe lokhu azitshela ukuthi ukuhlakaniphile.
uyakuchitha uma ekuchitha khona lekuchithela khona akavele nje akuchithe kube sezeni khona indawo lapho kuchithwa khona kubhujiswe ukuhlakanipha komuntu lokhu azitshela ukuthi ukuhlakaniphile. Yes, Lord. Kubhalwe phansi ukuthi usho uNkulunkulu ke ngiyakuchitha ukuhlakanipha komuntu ozitshela ukuthi uhlakaniphile. Yes, Lord. Nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Nokuqonda kwalokho abazitshela ukuthi baqondile uyokwenza into engekho. Fana nenebeton into engenamsebenzi. You understand? Mesaphinda buze kuverse 20. Siphi isazi na? Ziphi izazi? Ngiyabuza. Baphi ososayensi beni abanifundisa izinto ezingekho? Hallelujah. Baphi bonke abaphikisana noNkulunkulu? Uphi umbhali na? Baphi ababhali balezi ncwadi zenu ezingelona eBhayibhelini abanitshela ukuthi bavele naqhumetsheni noma umhlaba wawuvela ukhona uzange wakhiwe? Baphi bonke labo? Uphi umphikisi walesi sikhathi na? Wonke umuntu ophikisana noNkulunkulu akazi lutho ngokuba bonke abantu bavela kuNkulunkulu kungamandla akhe ukuthi wena uphile. So lolwazi oluncane onalo olukwenza uzibone ukuthi wena usuhlakaniphile ngaphezulu kaNkulunkulu ikhona lobanjwa khona ngokuba wena awunakuziphathela ukuphila. Ingakho uNkulunkulu ethi ke uchitha ulwazi lwalabo abajele bahlakaniphile njengoba ke noSathane wachithwa wakhishwa ezulwini. Umoya kaSathane awunandawo ezulwini. Yes, Lord. Why ungenandawo umoya kaSathane? Ngokuba uSathane wazitshela ukuthi yena uhlakaniphile. Yes, Lord. Usefuna ukubusa ngaphezulu kukaNkulunkulu. Yes, Lord. So lo moya okuSathane noma lo moya kaSathane umoya owakhishwa ezulwini. Yes, Lord. Umoya kaSathane awunayo indawo ezulwini. No. So uSathane nezingilosi zakhe bakhishiwe ezulwini. Yes, Lord. Bakhishelwe kuphi? Emhlabeni. Yes, Lord. Ukuzokwenzani? Baboshiwe. Uboshelwe isikhathi sokugcina. Yes, Lord. Njengokuba ke ekhishiwe ezulwini akaneme neze Amen. ngokukhishwa kwakhe ezulwini Yes, Lord. ngokuba isikhathi sakhe asibekelwe sincane. Yes, Lord. Kuwena emehlweni akho ungazitshela ukuthi isasiphila isikhathi eside. Amen. Ithi incwadi kuNkulunkulu usuku lufana nezinkulungwane Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. zeminyaka. Yes, Lord. Iminyaka eyinkulungwane ifana nosuku olulodwa. Okusho ukuthi konke lokho okwenzeke ngaphansi kwelanga kuNkulunkulu kufana nento eyenzeke ekseni ilanga lokushoni. Kodwa ke at the same time lolo langa lufana neminyaka eyinkulungwane. Lokho kusho ukuthi kuthina besibuka sidla isikhathi. Yes, Lord. So bonke lokho okwenzakalayo uSathane nengilosi zakhe baboshiwe. Isho njalo incwadi kaJuda isahluko sokuqala ayingasahluko incwadi kaJuda. Yes, Lord. Ngifuna ungifundele lapha ku verse 6. Hallelujah. Incwadi kaJuda verse 6. Nezingelosi
ezingagcinanga ubukhosi bazo, izingilosi ezingagcinanga indawo yazo ezulwini, zalishiya ikhaya, kodwa zalishiya ikhaya zakhishwa lazo. ekhayeni lapho kwakumele zibe khona. Zonke izingilosi ezazidaliwe zazidalela ukuthi-ke zikhonze uNkulunkulu, zenze intando kaNkulunkulu, kodwa lezi zingilosi ezingagcinanga ubukhosi nendawo yazo zasezikhishwa, Izigcinele ukulahlwa, zibekiwe, zigciniwe, zigcinelwe ukulahlwa kosuku olukhulu, lolo suku lelo olukhulu olungakofiki, ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. zibekiwe, zigcinelwe usuku lokwahlulelwa kwakho konke okukhona emhlabeni, okusezulwini, ongaphansi emhlabeni. So ingakho incwadi esambulo izositshela direct, sahluko 12 from verse 9. Incwadi isambulo isahluko 12 Noma start from verse 11. verse 11. Nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi leundlu nangezi lobufakazi babo. Labo abakholwayo ekugcineni kwakho konke, uma uphila ngeqiniso, umoya weqiniso, umoya okuKristu, lokho kusho ukuthi lesibonakaliso banqoba uSathane, njengoba ke isho incwadi kwincwadi yamaHebheru ukuthi uJesu wanqoba uSathane. Bese athi umpostoli Pawulu kwincwadi yaseKorinte, ekugcineni mase sinqobe ukufa sesikhazimuliswa, siyobe sesibuza lapho kukufa ukuthi-ke luphi udosi lakho kufa. Ngokuba uma uphila ngezwi kuze kube sekupheleni komhlaba umelane nazo zonke inhlupheko, njengokuba isho incwadi kaPetru uthi melanani naye, ngokuba abazalwane basezweni babhekene nazo inhlupheko. uSathane uyahamba uyabhonga njengebhubesi ufuna azobagwina. So ngalokho labo uphawu umoya weqiniso, banophawu lukaKristu umoya weqiniso. Ungalindeli mhlambe ukuthi-ke khona into ezodwetshwa kwena ngokukamoya. Uphawu umoya weqiniso ogcwalisiwe kuwo umoya ongcwele ophila ngawo lemhlabeni, okunoma sowufa umzimba wakho ugazimuliswe ngakho ukukhanya okuwuphawu lokuthi uJesu Kristu ungukukhanya, wayeletha ukukhanya. Labo bamukela ukukhanya, bamukela iqiniso. Amen. Amen. Futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Abantu abathanda ukuphila kwabo yilabo ababambelele ezintweni eziphathekayo zasemhlabeni. Bonke abantu abakholelwa ekutheni-ke ukuze baphumelele kufanele babambelele ezintweni zasemhlabeni, abangafuni ukulalela izwi, abangafuni ukuhamba ngendlela kamoya ongcwele, yibona labo abangatholelwanga indawo ezulwini. Iqhubeka ithini? Hallelujah. Ngalokho thokozani nina mazulu. Yezwa indaba meyisho kanje ngifuna ukuchazela. Thokozani nina mazulu. Why? Ngokuba labo ababekezele kwaze kwaba sekugcineni indawo yabo ikuphi? Isezulwini. Labo abangazange bakwazi ukubekezela kuze kube sekugcineni, bathanda ukuphila kwabo, yilabo abasaba ukuhlupheka emhlabeni, yilabo abafuna ukubusa emhlabeni, yilabo abafundisi bamanga abafuna ukuba nemali, babe nebandla elikhulu, benze izibonakaliso zamanga, yilabantu abathi-ke bona bafuna ukuba nemali, babuse, babe nemizi eminingi nezimoto, abangamfuni uNkulunkulu.
yilabo bantu bona abathi ukuphila kwabo kulele madlozini bahlabela amadlozi. Yilabo bantu abahamba izinyanga befuna imithi yokugqirha, nalabo bantu abahamba befuna ke imithi nezinyoka ukuze bathwale babe yizigwili. Yilabo abaphatha amanzi abathi baba prophetic ngamanzi. Yilabo abathi bona abafana abangamantombazane. Amantombazane abantu bangabafana bafuna uku-exercise ama-rights abo emhlabeni, ilungelo likaNkulunkulu ekuyilona esinikiwe ukuthi siphile ngalo. Abalifuni, bafuna ukuzenzela ukuthandwa yibona. Yibona labo abathande ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Umuntu onqaba ukuphila kwakhe akanandaba nokuthi-ke akanayo imoto, akanandaba nokuthi-ke akasebenzi. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukwenza isibonelelo sokuthi ulala udlile ugqokile ube nayo indlu. Kodwa-ke labo abathanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni yilabo abangenza noma ngabe yini ukuze benze inzuzo. So uma incwadi ithi thokozani namazulu, ingokuba izulu indawo yabantu abakhethiweyo nababekhethelo ngokuba baphila ngobungcwele nangeqiniso, abaphilela inzuzo yasemhlabeni. Maye kuwe mhlaba. So uma ithi maye kuwe mhlaba, nakuwe lwandle, nawe lwandle, ngokuba uSathane lo Sathane wehlele kini. Yezindaba. Umoya methiwa maye mhlaba nawe lwandle, uSathane wehlele, umoya wenkani wehlele emhlabeni kulabo abathanda umhlaba kakhulu, kulabo abathanda izwe kakhulu, abathanda ukuphila kwabo kakhulu. Ngokuba uSathane uphethe zonke inhlobo zobukhazikhazi, uyanunusela, mase-ke wena uyakhetha ukuthi wena emhlabeni ufuna ukuphilela ubukhazikhazi, bese ushiya iposition yakho njengezingilosi lezi ezingafunanga ukuhlala ebukhosini bazo, ukakhohlwa ukuthi nawe wakhiwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Wena ungaphezu kwezingilosi ngokuba uNkulunkulu kwakhe ngumfanekiso wakhe. Wasekunika umhlaba ukuthi ubuse kona, ubuse izinyoni, ubuse izinkomo, ubuse izilwane zasendle, ubuse izilwane zangaphansi kwamanzi. Hallelujah. So ingakho-ke thiwa maye kuwe muntu, kunywa nomuntu, ngokuba izilwane azithi uma zifa ziye ezulwini. Izilwane imphefumulo yazo uma zifa imphefumulo yazo ishona phansi. Wena muntu umphefumulo wakho uyaphezulu. Lokho sokuprova ngencwadi wayishilo incwadi hambe incwadi yaMshumayeli chapter 3. Incwadi uMshumayeli isahluko sesithathu. Hallelujah. Ngifunde lapha kuverse sahluko 3 ngifuna verse 21. Incwadi uMshumayeli isahluko sesithathu verse 21. Kubani owaziyo ukuthi umoya wamadodana abantu, Funda kahle. Kubani owaziyo ukuthi umoya wamadodana abantu ukhuphukela phezulu, Umoya wamadodana wabantu ukhuphukela phezulu, nomoya wezilwane ukuthi wehlela phansi. Ubani owaziyo? Angithi uyabona manje ukubuza ubani owaziyo ukuthi umphefumulo wamadodana abantu uma befa uya phezulu, owezilwane uya phansi. Kodwa-ke buyela ngani kule ncwadi sifuna ukukhombisa kwincwadi esambulo sahluko 12. Njengoba ithi incwadi maye kuwo lwandle, umphefumulo womuntu uya phezulu. Kodwa uma lo mphefumulo ungena indawo phezulu, thiwa uyakuphoswa emgodini, lapho khona kuphenjiwe khona umlilo kwindawo yabafileyo.
ngokuba lapho indawo yobumnyama, lapho kukhona igele labantu abangafuni ukuzwa nabangafuni ukuhamba endleleni yokukhanya. Uma befa nabo bafana nezilwane lezi, imphefumulo yazo ishona phansi. Ungahamba kanjani ezulwini ungayazi indlela, ngoba ke ukuze uye ezulwini indlela yasezulwini kufanele uyazi emhlabeni usaphila. Babuza abantu ukuthi iphi ndlela yenziwa kanjani. Akasho uJesu Kristu ukuthi ngiyindlela neqiniso lokuphila. So uma wena ufuna indlela ezulwini ufuna uJesu Kristu. Uma ungafuni uJesu Kristu wena ufuna indlela ezulwini. So umbhalo uma uthi maye kuwe mhlaba ngokuba usathane wehlele kuwe nawe lwandle ediniwe. Ngokuba usathane wehlele kini ulaka olukhulu. Unolaka olukhulu. Azi ukuthi uyazi usathane ukuthi unesikhathi esifushane ukuphila kwakhe before ahlulelwe. Lalela, khona ukufa lokuzokufa manje ukuthi uzohlukana inyama ehlukana umphefumulo. Khona ukufa kwesibili. Lokho kufa ukufa okungapheli. Njengoba kukhona nokuphila okuphakade, khona nokufa okungapheli. Lapho khona ke uyobe usha ichibini lomlilo okwaphakade kungekho kuphumula. Nomprofethi wakho wamanga kanye nezingilosi zikaSathane kanye namadimoni nalabo abangafunanga ukwamukela iqiniso. Ingakho incwadi yesambulo sahluko 21 verse 12 for 13. Incwadi isambulo isahluko 21 verse 12. Onogange olukhulu noluphakemeyo namasango ayishumi nambili. Verse chapter 20. Chapter 20 verse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Manje na ke uma sofuna ukwazi ngokuthi ukufa kwakho kuphelelaphi, ngokuba nina ninenkana ngithi nitshela niyazi. So ithi incwadi labo abafileyo basebelethwa phambi kwesihlalo sobukhosi. Abakhulu nabancane, izingane nabantu abadala bami phambi kwesihlalo sobukhosi. basebemi phambi kwesihlalo seqiniso. Izincwadi zavulwa. Kwase kuvulwa umqulu. Nenye incwadi yavulwa. Nenye incwadi. Ngeyokuphila. Nenye incwadi. Kwavulwa izincwadi. Kwase kuba khona enye incwadi eyokuphila. Bese ithini? Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Ufele esonweni. Ufile. Ufe uphila. Bahlulelwa esonweni. Ufe uphila ngokuthi awufuni ukwamukela intando kaNkulunkulu, ngokuba awufuni ukwamukela umoya weqiniso, ngokuba awufuni ukwenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi enze intando yakhe. Bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini. uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi enze intando yakhe, kodwa uSathane uyaniphoqa ngenkohliso. Nifidwa inkohliso esikoleni, nifidwa inkohliso esontweni, nifidwa inkohliso ababusi balelizwe, ngokuba abawufuni umoya weqiniso. Ingakho ningafuni ukuzwa imfundiso yeqiniso. Aniphoqiwe ukuthi niyamukele, kodwa egcineni ithi iBhayibheli kuyovulwa imibhalo
Mase kuvulwa imibhalo yonke imibhalo iyobe ikhombisa ukwenza kwakho emhlabeni. Le ndlela yokwahlulelwa ngayo indlela ophila ngayo manje. Ngokuba unqaba ukuphila manje lokho okuKristu. Wena ufuna ukwenza lokho okufunwa inkanuko zakho. Khona abantu bayakholwa but abafuna ukuvuma izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini, abafuna ukuzenza. Angikhulumi labo abantu bafundile bamafilosofi noma bama-theologian. Indaba yabo angiyibali ngokuba bona bahlakaniphile emehlweni abo. Kangakanani wena uthi usemzimbeni kaKristu kodwa ukwenza intando kaNkulunkulu. Unqaba umoya weqiniso. Ngenxa yokuthi wena ufuna ukujabulisa inyama wenza izinto zasemhlabeni. Uthi uyakholwa. Mengikhuluma kanje uthi ngiyakwahlulela. Angikwahluleli mina. Ngifunda into ebhalwe phansi eBhayibhelini, ngikuchazela ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Wena ushiswa iqiniso. Ngokuba iqiniso alikho kwena. Uma uKristu bephila kuwena, ngabe kuwena khona ukukhanya. Ngabe kuwena yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini uyayamkela, uyayenza. Ngokuba ke umoya weqiniso ugcwele kuwena. Kodwa ngenxa yokuthi ke ningabakayihle uSathane nezinkanuko zakhe, ngokuba ungumbulali ngezincwadi, ungumbulali uSathane. Ubulela abantu abaningi behamba bephila, inyama isehlangene nophefumulo, babhuke ezonweni into ongeke uziqonde. Ababheki iBhayibheli bafuna ukubheka wena oshumayelayo. Yini uSathane afuna ukubheka iBhayibheli? Siyashumayela iBhayibheli, siyalivula iBhayibheli, siyayikhala imibhalo, siyayihlola imibhalo. Wayihlola imibhalo ngokuba ke sifuna ukuphila. Sifuna ukuvula ukuqonda nakuwena othi ke wena uyakholwa. Nawe othi awukholwa. Ngokuba imoya yamadimoni iyanibamba, inibambe ngamaketyango, inihlalise kumnyameni. Ifuna ukunilindisa nayo njengoba ke thiwa ke izingilosi ezahluleka nezafunanga ukuhlala ebukhosini bazo zakhishwa. Njengoba zikhishiwe zizoboshwa. Ziboshelwe isikhathi sokwahlulelwa. So mase kufika leso sikhathi kuyobe sekufile yonke into. Sengasekho lutho olisele emhlabeni. Mase kuvulwa ke izincwadi, mase kuthiwa nenye incwadi yavulwa. Incwadi yokuphila. Ngabe wena ufuna ukutholakala kuphi? Kwincwadi yabafileyo noma kwincwadi yabaphilayo? Wena uzozahlulela ngembhalo, not ukuthi wena uzobheka mina. Uma sekuvulwa imbhalo yathini incwadi? Hallelujah. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho kulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Yonke imisebenzi yakho oyenzayo emhlabeni uzokwahlulelwa ngayo. Yonke imisebenzi yakho njengoba thi ufile, uma ufe uphila kuwesi kakhulu uma usufile ngokuthi inyama ihluka nomphefumulo, ngokuba lapho wena uzobe ungesenayo indlela yokuthi ke ubuyele enyameni yakho uzocela uxolo, ngokuba isikhathi osinikiwe yilesi manje ukuthi uma uzwa lezi wamukele imibhalo, ulandele imfundiso engcwele, ukuze wena uma sekufika isikhathi sokwahlulelwa igama lakho litholakale kuphi? Encwadini yokuphila. Ngoba uma lingatholakali igama lakho encwadini yokuphila, wena ithini incwadi oqhubeka ufunde? Nolwandle lakhipha abafileyo, bonke ababefile bakhishwa. Nokufa neHades kwakhipha abafileyo. Ukufa neHades kwasekukhipha abafileyo. Ababekukho bonke ababephakathi ekufeni bahlulelwa yiloyo naloyo. Umuntu nomuntu wayesahlulelwa njengokwemisebenzi yakhe, njengokuhamba kwakho emhlabeni. Ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo. Labo abangafunanga ukwamukela ivangeli, indawo yabo ayitholelwanga ezulwini, basebephoswa kuphi?
echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili. Ichibi lomlilo. Lapho kukhona khona ini? Ukufa kwesibili. Khona ukufa, kuhlukene kabili ukufa. Ukufa ufele sonweni manje usaphila. Mase khona ukufa lokuthi inyama esehlukene nomphefumulo, sayothathwa lomphefumulo wakho. Uyophoswa kuphi? Echibini lomlilo. Echibini lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe. Uma igama lakho lingekho encwadini zokuphila, wena Encwadini yokuphila uyophoswa echibini lomlilo. waphonswa echibini lomlilo. Kwincwadi yesambulo, njengoba kukhona ukuthi sekhona ichibini lomlilo, incwadi yesambulo sahluko 21 verse 1. Ngase ngibona izulu elisha. Izulu, angisho izolo le, kwase kubonakala izulu elisha, okusho ukuthi ke izulu elidala alisekho. Khona nezulu elisha. Nomhlaba omusha. Khona umhlaba omusha, izulu elisha, umhlaba omusha. Izulu elisha nomhlaba omusha. Ngokuba izulu lokuqala. Ngokuba lezulu esiphila kulona Nomhlaba wokuqala. nalomhlaba esiphila kuwona Udlulile. uphelile. Nolwandle alusekho. Ulwandle seliphelile ngalo, akusekho ulwandle. Umhlaba nezulu nolwandle konke kuzadlula kushe. Yezwa indaba. Yonke lento obambelele kuyona iyizeleze. Yonke lento lozitshela ukuthi wena lemhlabeni yakho unamandla. Konke kuzadlula. Kushabalale. Kuphele inyanga yakho. You understand? Buya incwadi yaseKorinte siqede. Funa uverse 20. Verse 20. Siphi isazi na? Baphi ohlakaniphile balemhlabeni? Lalela, muthi umuntu ohlakaniphile ke. uKristu. Uyena lokutshelayo ukuthi uyindlela neqiniso. Uthi akekho ozoza kubaba ngaphandle kwami. Akekho ozoza kumoya ongcwele ngaphandle kwendodana. Indodana ithunyiwe ukuthi izofundisa ngezindlela zikayise ngokuba yona ilungile kuyise bethu umuntu perfect. Kulo muntu lowo uyikhethele kwakwakhe, umthanda ngokuthi umthandela ukuthi ulungile, uyahlonipha, wenza intando kababa wakhe. Ingakho isibonelo kwezinye izingane zikababa. So wena ungafuni ukwamukela uKristu, ngeke uze uthole umoya ongcwele, ngeke uze ufinyelele kuNkulunkulu. Ngokuba le ndodana le iyona kuphela ekholela kuphi? Kubaba. Ngokuba yona ubaba uyithandile, wayithemba ngayo yonke into. Amen. Do you understand? Hallelujah. Siphi isazi na? Ziphi izazi na? Uphi umbhali na? Bapha ababhala iy'ncwadi zabo, baqamba amanga ey'ncwadini zabo. Uphi umphikisi walesi sikhathi na? Ubani ophikisana nathi? Uyabona lo sikhuluma naye, mengithi mina izwi kaNkulunkulu iyiqiniso, thina siphila kwisiprofetho. Isiprofetho seqiniso esiqhamuke kuNkulunkulu esinika-ke abantwana bakhe abalalelayo abaprofethi. Akhuluma kubona, bona bakhuluma nathi, basishiyela imibhalo ukuze sazi ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ekuqaleni, namanje leyo mbhalo iyona efakazayo ukuthi uNkulunkulu yonke into ayishoyo iyiqiniso. Hallelujah. Yonke into ayishoyo uNkulunkulu iyiqiniso. Angikhathali uma ngabe yini. Uma unombuzo wangibuza lokuthanda ukukubuza okuphathelene neBhayibheli mayelana noNkulunkulu, kuyokunika impendulo ngalo iBhayibheli. Ngokuba angeke ngifuna ukuhlanhlatha ngisho izinto eziningi. Kodwa ngiyokutshela ukuthi izwi likaNkulunkulu liphelele. uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na? Umbuzo lo, ukuhlakanipha kwalelizwe nokuhlakanipha kwenu kwalemhlabeni ukuthi amadoda alalane wodwa.
ukuthi abantu baphinge, ukuthi abantu bafebe ngekani manje bafeba ngo-TV ngoba manje o-TV banifundisa ukufeba nokuphinga nokuntshontsha nokubulala nokuqamba amanga izinto eziningi zazifundiswa kwi-TV manje. Hallelujah. Akekho umfundisi okushumayela TV ngalolu hlobo, akekho noyedwa. Bambalwa mekuthi bakhona kodwa ngeke bazobafaka inhlelo, kufanele bazakhayela izinhlelo zabo. Kodwa ke ngokwemthetho walemhlabeni ngendlela abantu ababusa ngayo bafuna ukwenza inzuzo ngayo yonke into abayenzayo. Ingakho benifundisa konke ukungcola. Esontweni ufika abantu bathi bakhonza uNkulunkulu kodwa bagqoka amabhulu abantu besifazane, amadoda athi apende inwele, aluka inwele. Abafundisi bakhona abafaka ama-gold chains, bakebhisa amabhlukwe, bagcoba ama-tattoo, ababhabhathisa umuntu, abashumayela intshumayelo yokuba abantu banesono baphume ezonweni zabo. Ngokuba yini? Bahlakaniphe ukuhlakanipha kwalelizwe. Bahlakaniphe ukuhlakanipha kwalelizwe. Incwadi ke yokuqala kaJohane isahluko 2 verse 15 iyasikhuza. Iyasikhuza ngokuthanda izwe kakhulu, ukuthanda izinto zasemhlabeni kakhulu. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 15, ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Yayisho umbhalo uthini? Ukhuluma exactly into ekhulunywa yizwi. Umbhalo ukhuluma into ekhulunywa yizwi. Thanda izinto zasemhlabeni. Thanda kakhulu izinto eziphathekayo. Uma umuntu ethanda into ejala ukuthi nabafundisi benu bangafundisi ngale zinto ingokuba ke befundisa banithembisa izinto eziphathekayo. Thina siyanitshela kulezo zinto azinamsebenzi. Asho kunye noNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho. But inhliziyo yakho ukuze ke ikhombisa ukuthi uNkulunkulu ufuna sibone la ngaphandle phela. Ngokuba ingaphandle lakho indlela okhuluma ngayo, indlela ogqoka ngayo, indlela ohamba ngayo. Nikelani imizimba yenu. Imizimba onikelayo ezwini, izwi lakwakhe liyakushape. Ukuthi umuntu bekubona abone ukuthi lo muntu ungcwele. So wena mawukholwa ukuthi ke uzoqamba amanga ukuthi izwi lakho lifihlwe enhliziyweni kodwa izenzo zakhe zezwe. Unomanga wena. Ufana babakho uSathane. Uyena lokutshela yonke lenkohlakalo le. Ngokuba umfunzile ngamanga. Kodwa ke izenzo zakhe ziyamveza ukuthi ke uyabusa kwena emzimbeni wakho. Ngokuba wenza konke ukungcola kwasemhlabeni. Yabona kutshele anginankinga ukuthi ngabe ubani uqhamukaphi. Uma unenkinga nalentshumayelo mina ngiyakubiza ngithi woza leBhayibheli lakho silivule sihlole imibhalo ukuthi uNkulunkulu ke ngabe lento engikhulumayo ngizikhulumela ukuhlakanipha kwami noma ngabe ngithatha phansi leBhayibheli phela. Ngokuba ke izwi lasitshela ukuthi ke abantu banenkani bathanda ukufeba kakhulu, bathanda imali kakhulu, bathanda ukuphinga kakhulu, bathanda ukudakwa kakhulu, bathanda ke ukubusa. Abafuni ukubuswa izwi, bona bafuna ukubusa izwi. Abaprofeti bamanga thanda untshontsha, bathanda uqamba amanga. And lokho kuyasiveza ngemibhalo yonke khona eBhayibhelini ukuthi abantu abafuni ukukhuluma iqiniso. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Give verse 21. Incwadi kwabaseKorinte isahluko sokuqala verse 21. Ngokuba njengalokhu ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu, Ekuhlakanipheni komoya oyingcwele, umoya weqiniso, izwe alimazanga uNkulunkulu. yenza indaba ithini?
ekuhlakanipheni kwaNkulunkulu ezibonakalisa izwe alimazanga wafika ngendodana bamazi cha bamphika becabanga ukuthi umuntu maqasha uNkulunkulu ufana nabo ingakho befuna ukuthatha uNkulunkulu bamenze alingane njengabo bemthatha bembeke ezithombeni ukucabanga kwakho lokho ukuthi wenza isithombe ukuthi uNkulunkulu khombisa wona ukuthi isilima kangakanani khombisa wona ukuthi awazi lutho ufundile lutho ngokuba wazi ubuzokwazi ukuthi uNkulunkulu ngumoya umoya onjani umoya engcwele umoya onjani umoya engcwele umoya olungile umoya owenze konke okukhona wenza izulu nomhlaba umoya wakhe usuvunguza phezu kwamanzi la wakhile nomhlaba wakhile ngezwi lakhe wahlukanisa amanzi wakha izulu wakha inkanyezi wakhilanga Incwadi ivangeli ngokuka Johane isahluko sokuqala verse 10 wayekhona ezweni izwe lavela ngaye uthi yabona wayekhona ezweni izwe lavela ngaye wayekhona ezweni izwe lavela ngaye umnini wakho konke owayekhona ezweni kepha izwe alimazanga izwe ngamazanga bese ithini ku chapter 14 ku verse 14 mfunde verse 11 verse 14 weza kokwakhe weza kulokho akwakhile abakhe abamamukelanga konke lokho ngoswa sakhe ngumfanekiso wakhe uma eza kuthina uza kokwakhe yizolonto leyo lezo zinto lezo yabona uma ngintshela mina ngithi iBhayibheli akuyona indaba yensambatheka akuyona indaba yensangu lelibhemayo bese yanqhuma nizibone ngathi no genius iBhayibheli uNkulunkulu uhlakaniphe kakhulu and ukuhlakanipha kwakhe akakuniki nokubani ngokuba uhlola inhliziyo yakho oqala before akunika ukuhlakanipha kwakhe ukuthi uphathe iBhayibheli uhamba emgaqweni ukuthi ke Jesus love you uNkulunkulu uJesu uyanithanda God bless you ukhuluma yonke lonto ngokuba ufuna ukuthandwa yizwe kuthiwa hayi inceke umaqhamuka kuthiwa inceke uzibone ngathi ukuthi you are something hallelujah ngokuba la kuthiwa ke it's a man of God mina anandaba nokuthi ngibizwa ngani akungifakeli imali akungifakeli inzuzo lokho akunanzuzo futhi ngokuba incwadi yasho kwincwadi kaJohane chapter 6 verse 63 ngifuna nje uyifunde khona bezo understand ukuthi ke ayikho into ezuzwa inyama ayinanzuzo kodwa lento esikhuluma kunina hallelujah glory to God le kufanele kuyambhala hallelujah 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 you understand ithini incwadi ngokuka Johane isahluko 6 verse 63 yes sir ngumoya ophilisayo yini ephilisayo Christ ngumoya ophilisayo so lento esikhulumayo lento esikhulumayo ingumoya sikhuluma umoya hallelujah inyama ayisizi lutho inyama ayinanzuzo amazwi engiwakhulumeli lamazwi lawa akhulunywayo kini angumoya ibona lamazwi alethu kuphila angukuphila lezo lonto le so wena ojabulisa inyama ufuna ukwenzela yonke inyama yakho ijabulise ufuna ukufaka into zokufakela nenkani kodwa uthi usindisiwe ufuna upenda into zakho uthi usindisiwe ufuna ufaka i-makeup uthi usindisiwe ufuna ukuya namanye amadoda oyindoda uthi usindisiwe ufuna wena uma umfundisi esonto lume phambi kwepulpit uthi usindisiwe awulazi iBhayibheli awumazi umoya engcwele lamazwi esakhulumayo ngeke uzobambe ngezandla uzobamba ngenhliziyo azongena enhlizweni yakho akuhlole ukuthi wena ngabe oweqiniso noma ngabe we fake njengalabo bafundisi benaba ama fake imbhalo izohlola ingakho ngenandaba ukuthi ungibiza ngani noma ngabe ungithatha kanjani ngokuba lamazwi engikhulumayo angukuphila inyama yami ayinanzuzo ingakho ngafuna ukufika inyama yami ngamanga ngizikhohlise ngomoya wenkohliso ngoba ngiyazi ukuthi usathane lowo amen moya ofele moya lesikhuluma ngayo igama elithi ke ukuphila kuNkulunkulu ngulizwi ngeke uze ukubambe izwi kodwa ngenhliziyo yakho uzofikela ikuhlole ngokuba ke lazi yonke into umoya ofele umoya wokudakwa umoya womntshontsho umoya wenkohliso umoya wokubulala umoya wenzondo umoya wokuphinga moya lesikhuluma ngayo ayikho into
So uma wena ucanga ukuthi ke sikhuluma ngezinto eziphathekayo, no, iqiniso leliphathekayo elihlala enhlizweni yomuntu. Uma lingenawo enhlizweni yakho indawo izwi leqiniso ngoba yini kwenda kugcwele ubumnyama. And incwadi yafakaza ukuthi ke ubumnyama abufunanga ukwamukela ukukhanya. Awufuni ukwamukela ukukhanya. Ungacanga ukuthi wamukela mina ngeke ngikwenzele lutho. Hallelujah. uNkulunkulu ungumoya, umoya weqiniso. Hallelujah. Amen. Moya weqiniso. So phinda ngale ncwadi yaseKorinte. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Yes sir. Isahluko sokuqala verse 21. Yebo. Ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu. Ezonke ngokuhlakanipheni kwalo izwe alifunanga ukumazi uNkulunkulu, fundekela ize limazi ngoba saqhubeka ukuhlakanipha kwalo ukuba liholwa umoya wokuduka, umoya waSathane. Amen. Ngokuhlakanipha kwalo kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo. Le ncwadi ikhuluma ngoJesu Kristu. Le ncwadi le verse nje lilodwa. Wayeza kwabakhe bangamamukela, kodwa labo bamamukela wasethini kwabanjani kona? Wabanika. Hallelujah. Wabanika. Amen. Baba ngamadodana, amadodakazi. Kepha bonke abalamukelayo. Bonke abalamukelayo. Wabapha amandla. Wabanika amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So ungitshela ukuthi wena usindisiwe. Kodwa ufuna ukwamukela into esikhulumayo eqhamuka phansi embhalweni. Unenkinga wena. Labo abakholwa egameni lakhe. Igama nezwi lona kufanele sikholwe kulona. Phela sikholelwa yizwi kuphela. So ukuhlakanipha kwale emhlabeni kuyize leze phambi kwamoya weqiniso. Thina sikhuluma umoya weqiniso. Futhi umoya weqiniso usungikhombisa izinto eziningi engisafuna ukuzambula. Kodwa ke ngilo ngithi akangihole yena ngokuba akukho engizozenzela mina. Akukho engikwenzela ukuthi mina mhlambe ngifuna ukuduma noma ngaziwe. No. Anginakuzuza lutho. Inzuzo yami ingaphambili. Hallelujah. Ingaphambili inzuzo yami. Le mhlabeni asibheke lutho. Asiphile lutho la emhlabeni. Siphilela inkazimulo engaphambili. Hallelujah. Amen. Asidlali ngegospel. Ngokuba siyayazi imvuzo yokudlala ngegospel. Siyawazi umlilo wokudlala ngegospel. Ingakho sihleli kwisisekelo seqiniso. Ngokuba bonke abahlakaniphile behlakaniphe ngokubona kwabo bazobhajwa ngakho ukuhlakanipha kwabo abambula uNkulunkulu ngechibi lomlilo. Ngiphe incwadi yezenzo. Sahluko sesibili. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu kuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uyothi mesufuna ukusindisa kulesizukulwane esiphambeneyo uma ukuthi wena ufuna ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu thina sishumela igospel yokuphenduka ubhaphathiswe njengoba imbhalo isho yonke into ebhalwe phansi senza yona. Uyobe sosithinda sewushiya imininingwane uyobe sowuthola umbhaphathiso ongcwele egameni likaJesu Kristu kukho ukuthi uthethelele izono zakho kuphela uyokuphenduka uma uzibona ukuthi uyisoni bese uyaphenduka uze ekhanyeni kuKristu bese ke usubhaphathisiwe zithethelele izono zakho uyobe sowuhlala sowulinda isiphiwo sikamoya ongcwele
ukuthi uNkulunkulu akugcwalise ngomoya engcwele bese uqale ke ukhulume ngezilimi njengokuba umoya ukunika uphimisela uma ukuthi ubonikiwe. Yes Lord. Sibonge Musa nothando loNkulunkulu. Sifane ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyacela Nkosi uJesu ukuthi kube khona ukuthula nobungcwele sikufune kubo bonke baba sebephumile endleleni obubabizile wena benothando, lolo thando lokuqala Nkosi wawulifakile enhlizweni zabo, phinda Nkosi ulivuselele kubona baba, kube khona ukuthula, kube khona ubungcwele, ngoba ngaphandle kobungcwele Nkosi uyasho ezwini lakho ukuthi akekho oyobonana nawe. Bagcineke Nkosi kuze kuba nabo bonke laba abalizwayo izwi lakho njengamanje abangakaze babe nobudlelwana nawe Nkosi, inhliziyo zabo usuyithintile sebesithathile isinqumo sokuthi bafuna ukuphenduka, ubagcine baze bangene emanzini Nkosi, babhabhathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Ugcine izwi lakho, ubalondoloze, balinde isiphiwo sika moya ongcwele, ubakhulise ngezimfundo, uzimbule wena Nkosi uJesu ngoba uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyalibonga ukuthi izwi lakho lingukukhanya Nkosi einyaweni zethu. Siyalibonga izwi lakho lingukudla kuko komoya ekumele silidle imihla nemihla. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu. Wena Nkosi uzibonakalise ngamandla kamoya ongcwele oshiye nawo umduduzi. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane, kubo bonke abafuna ukubhabhadiswa, izwi likamoya ongcwele lisebenza empilweni zabo, ukukhanya sekufikile ngaphakathi enhlizweni zabo. Thatha ipeni ukuze uzokwazi ukubhala imininingwane sixhumane. Ngizoqala ngenamba, inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ngibize i-email address ukuze uzokwazi ukusenda i-email uma unembuzo nawe ufuna ukubhabhadiswa uthole kabanzi imininingwane. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngiyiphinde i-email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Neintshumayelo ke ziyatholakala zonke ngokuphelela kwazo ku-YouTube. Bhala i-handle ka-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ku-YouTube. Ngizoyiphinda ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usuyithola intshumayelo ukwazi ukuyilalela uphinde uyisherishe nakubo bonke bathandayo ukuze nabo bezokwazi ukuyisindisa kulesi sizukulwane esiphambeneyo esiphila kuso. Siyatholakala na ku-Instagram. I-handle ku-Instagram ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe usende nama-DM. Izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Uyisiqalo nomphelelisi manje kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane ngomusa kaNkulunkulu nangothando ukuthi asinike le platform ukuthi sikwazi ukuthi sikwazi ukuthi siqwashise abantu, sivuselele imphefumulo yabantu, sifundise abantu ngezwi likamoya ongcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthi usinikile amandla. Akukho esikwenzayo esikwenzela ukuthi mhlambe sifuna ukwaziwa noma sifuna ukubukwa. Uma mhlambe unalowo ngqondo udukile, thina siletha ukukhanya and asifuni ukwakha abalandeli bethu, sifuna ukwakha abalandeli beqiniso baJesu Kristu ukuze abantu bakhule basindiswe. Ungacabanga ukuthi uma uzohamba nathi ngoba naku mhlawumbe ufuna ukusijika le ndlela esifundisa ngayo. Asikwenzeli ukuthi mhlawumbe sithole imali noma sifuna imali. Konke okwenzayo makube ukwenzela umusa kaNkulunkulu akunike wona. Uyambonga.
So uma umuntu ethanda ukunikela enikelela uNkulunkulu noma enikela kwizwi lenkosi awunikeleli ukuthi mhlawumbe uholela umhlengi leyo mali leyo okuthiwa inikelela imali ezokwenza imisebenzi yasebandleni emzimbeni kaKristu. Yilokho kuphela singakusho and siyambonga uNkulunkulu ngabantu abalalelayo abezwayo izwi balilandele baliphile ngokuba izwi elokuthi siphile ingakho kuthiwa izwi ilona elinenzuzo ukuba inyama ayinanzuzo. Inyama ikhona ngenxa yezwi nakhona inyama iyakuphela ngalo futhi izwi ngokuba konke kuqhamuka ezwini. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla nobukhosi nakho konke asenzele kona. Sithi futhi siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.